Nginibingelele nonke ababukeli beBlaqlife TV ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami nginguStifuzela ngamandla ezulu. Umgwenye komsevukazi umvuleni intokazi eZalwa Mkhize. So today ngivakashela usisi uzongichazela kabanzi ukuthi why azile la, why angivakashelile, yinde emhleli kabuhlungu enhlizweni yakhe. Sawubona. Yebo, njani sisi? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngicela ubulise ababukeli emakhaya mase uyasitshela ukuthi why uzile la ekhaya namhlanje. Sanibonani babukele emakhaya. Ngizontshela ukuthi why ngilana namhlanje. Into engenze ukuthi ngibe lana namhlanje ngifuna ukuzotshela i-boyfriend yami ukuthi lo msebenzi engawuthola angiwuthola ngendlela elungile. Ngawuthola ngenxa yokuthi ngalala ne-manager emsebenzini. Bese ninesikhathi singanani nithandana ne-boyfriend yakho? Bese sina 2 years no 6 months. Okay. Sinjani isimo phakathi kwenu about 2? Hayi sisa-right, sihamba kahle nje, siyathandana. Uphethe kahle? Yebo. Uwumuntu onjani yena? Asumuntu onolaka, unenhliziyo enhle, unjani? Ya, unenhliziyo enhle kodwa futhi unolaka yena. Uphethe konke? Yebo, ayiphethe konke. Yeah, so shuthi lo msebenzi uthole nini? Ngawuthola last year ngo-August kanje. Esefikile empilweni yakho? Esefikile empilweni yami. Oh. So njengabantu besilisa benomona kangaka abafuna into zabo. So mawubhekile mhlawumbe uzofila kanjani mawumtshela lokho ufuna umdlulisela kona namhlanje? Uzomphatha kabi kakhulu futhi uzophoxeka. Kodwa nginethemba ukuthi uzokwamukela engixolele. Yingakho ngifuna nje ukukhipha konke lemfihlo elangaphakathi kimi. So la msebenzi lo uhola imali ebhayi noma nje itoho? Angihola imali nje ngampela. Yeah. Yena uyasebenza? Akasebenzi, uyafunda. Oh, okay. So wena umuntu ngizothini? Mhlambe ngabe ngokuthi oyi-provider kule relationship. Yebo, ngoba ngiyamkhokhela nemali esikoleni, ngiyamnakekela nje. Okumayelana nesikole nje kubheke mina kwakhe. Unesikhathi singanani aqala esikolweni? Unesikhathi baqala nini? Ngathi una 2 years nje. Ngathi owesibili lonyaka. Shuthi umfice efunda. Yebo, ngimfice efunda. Then wase waqhubeka ke wena umenzela izinto ayidingayo. Ngoba benezikweletu ezinkulu esikoleni, ngafike ngayikhokha lezo zikweletu, ngamthengela izincwadi, yabo. Yeah. Nihlala kuphi? Sihlala kaMashu. Umqasho noma uhlala ekhaya? Yena uqashile, mina ngihlala ekhaya. Ngiyafika nje ngiyomvakashela emqashweni wakhe, ngihlala izinsukwana ngibuyele ekhaya. So nalapho khona emqashweni futhi kurenta wena? Ya, ngiyamrentela. So awukazi umbambe ephutheni lokuchitha mthola kona thandana? Mhlambe uma besike saxabana ngimbambe mhlambe ebingelela amantombazane. Kodwa angibi nayo iproof ukuthi bake babonana yini. Noma bakazi bebonane nje. Ngibambe khona efonini. So emsebenzini owenzayo ke ngicela ungitshela ukuthi uvuma kanjani? Kwafika kanjani ekuthenini uzuvuma ukuthi ulale ne-manager ukuze uthole umsebenzi? Awubanga nje namahloni ukuthi usazophinda usebenze la ne-manager usazophinda uyibone khona la emsebenzini? Ngaba nawo namahloni kodwa ngenxa yesimo engangibhekene naso ngabona ukuthi ngiphoqelekile ukuthi ngiyenze lento ngoba ngaqala nganqaba engitshela ukuthi engibuza ukuthi yena uma ngabe ngikuzamela umsebenzi uzonginikani. Ngamtshela ngathi mina ngantshela ngathi ngizomnika umholo wami. Wathi hayi unayo imali yena. Ayifune yakho? Unayo imali akayifune yakho. Ngathi ufunani? Ufunana ndi wena? Ayiwasho ukuthi ufuna ukulala nami. Ngaqale nganqaba. Wangitshela nje unkankanka nje? Yebo, wangitshela walibeka nje igama. Yo, ngaqale nganqaba ke. Ngabona isimo sithanda kuba worse. Ngabuyela kuyena ngambuza ukuthi usangangivumela yini. Washo ukuthi yebo. Ngaya ke kuyena. So awuzizwa samuntu onikelile ngomzimba wakhe ukuze athole umsebenzi? How do you feel? Yeah, kwesinye isikhathi
ngiye ngiyisole mengabe ngicabanga kodwa ngiphinde ngizama ukuyiziba yonke leyo nto ngizama ukuyiziba lo mcabango leyo qhubeke nempilo. So awucabanga ukuthi mhlambe bakhona abantu abangasebazi uma ususebenza ukuthi i-manager batshela ukuthi ungene kanjani emsebenzini? Ya ngoba bakhona ngavese asebazi emaceleni and nomngani wakhe uyazi umngani we-boyfriend yami uyazi and naye usefuna ukumtshela uyangiblackmaila uthi ufuna ukulala nami. Umngani we-boyfriend uyangiblackmaila uthi ufuna ukulala nami Ukuze athule. Ukuze athule angamtsheli umngani wakhe ukuthi ngangena kanjani emsebenzini. So wena ufundile? Angizwanga? Wena ufundile njengomuntu wakho noma waphuma ka-matric nje washiyela kanjalo? Hayi mina ngaphuma ka-matric ngashiya kanjalo. So awunalo uvalo ukuthi njengoba umfundisa umuntu wakho uyothi mhla esefundile athole umsebenzi ongcono akushiye? Hayi okwamanje ngisambona eza kahle kakhulu ngimthembile nje. Angikholwa ukuthi engenza into efana naleyo. Nina babantwana? Hayi asinabo. Niseyinhlelweni mhlambe enjalo? Siseyinhlelweni enjalo. Hey, ngicela simfanele simuze ukuthi uzothini. Okay. Yebo njani? Saphela kunjani? Khona sibili. Ukhuluma noSitufuza Dlangamandla from Blaqlife TV. Yini futhi? From Blaqlife TV. Awukho matrasi singakhona ukukhulumisana? Okay, no singakhulumisana nje. Alright, ngikhuluma nomuntu wakho la e-studio. Ucela ukukhulumisana nawe, ngicela ukuthi umlalele. Okay. Ngiyazwakala? Hello. Okay. Yes, ngiyakuzwa kodwa. Ungakhuluma? Sawubona sithando sami. Mama kunjani? Yebo. Ngikhona ngiphilile kunjani? Ubekwa yini ma-TV? Yaza uzwakala? Angizwakali ngithubekwa yini ma-TV mama? Oh okay, kunento engimele ngikutshele yona. Kuma-TV? Angizwa? Kuma-TV? Yebo sithando sami. Okay. Ibisenzima ngaleyo ndlela ukuthi ize kuma-TV. Sithando sami kunento engikutshele yona ngenxa yalo msebenzi engiwusebenzayo. Okay, kwenzekani emsebenzini? Kunenkinga emsebenzini noma kunayo? Hayi ayikho inkinga emsebenzini. Lo msebenzi lo engiwusebenzayo ngutholanga ngendlela elungile. Umuntu awuthola ngendlela elungile usho yiphi indlela kodwa ziningi indlela ezingalungile. Anguthola ngendlela elungile sithando sami. Uyasazi isimo esasibhekene naso ngesikhathi singakasebenzi ukusasinjani. Lo msebenzi engawuthola ngalala ne-manager eyakulo msebenzi engiwusebenzayo. Mana. Okay, awuthola umsebenzi ngendlela elungile. Wawuthola umsebenzi. Uthi uyasebenza. Uthola umsebenzi kanjani? Ngalala ne-manager ukuze ngithole umsebenzi. Umuntu wala ne-manager konke ukuthi wala ne-manager lokho ngicabanga noma okunye. Angikuzwa baby. Umuntu ulale ne-manager usho lokho engikucabangayo nami noma usho okunye. Ikona nje lokho okucabangayo akukho okunye. Mana-ke. Yo. Into njengaleyo yenziswa yini? Angikuzwa? Into njengaleyo yenziswa yini? Isimo sasingekho sihle and nawe Mana-ke isiphi isimo sasingekho sihle esingabangela ukuthi ugcine ulala ne-manager? lento le baby bengiyenzela mina nawe kahle cause wawusuzoya nasesikoleni ukufunda. Lento ngoba mana uba osukele mina ngokufunda. Angizwa?
uba usukele mina ukufunda yimi osuke weza kuwena ngazofuna imali yokufunda noma uwe ofuna ukungifundisa? Yebo, yimina ngifuna ukufundisa. Manje siqhamukaphi lento uma usuqhamuka nezitori zezinkunzi malanga zezitori ezingaka ungitshela ukuthi wenzela thina? Ngangibona impilo yethu ingekho right and uba wayiphoqile uba wayiphoqile ukuthi ulandele isithando sami cela ungilalele. No. Hey, And baby, yazi ngilunyelwa zinwele engingenazo la ngikhona. lento le bengenzela mina nawe and bengibona ifuture yakho Yazi uvele ishabalala. bese yasibala ngathi ngafika ngazonoka. Ngicela Angeke ngikubuze umbuzo. Wena anti awuyena uplate nzimande. ngicela ungixolele ngale senzo lesi engasenza. Pendula umbuzo wami angithi wena awuyena uplate nzimande. Yebo baby, angiyena. Manje usuka kanjani uzofundisa umuntu kanti uyazi ukuthi kunamasiphisipha njena ngomuntu? Into ubani ongamukela lento ngitshela yona ngoba kulezi zinto zokuzomalalana nemisebenzi ayipheli phela leyo nto. Ngiyaxolisa ngalokho engakwenza baby. Njengoba naqala uthola umsebenzi usungaphakathi akwenzeki kakodwa lento isaqhubeka into esiqhubeka into esazoqhubeka futhi yenzeka. Mina bengizama ukuthi Awungiphendula siphile impilo ubeka right. ngakho pendula kubeka ngakho Angizwa ubeka ngakho nenza lo mkhuba zinwenza kwaba kabili nje kuphela sithando sami. kwaba kabili. Yebo. Uyazi ngikutshela enye into ongayazi useza futhi uyezwa Yebo ngilalela. sazoqhubeka futhi sazokwenzeka uma ungaphumi la usebenza khona kusazokwenzeka kuqhubeka. Yabona ngempela hayibo Angeke usaqhubeka njengoba ngikutshela nje. Ingoba ngiyazisola, ingoba futhi kungeke usaqhubeka. ngeke saqhubeka usasebenza ngaphansi kwayo leyo boss o leyo manager leyo. Yebo ngisebenza ngaphansi kwayo. Khuleka ke mntaka manje usebenza ngaphansi kwayo into esazoqhubeka futhi awungitshela into enjengalena ubani ongayivuma udesa ngomzimba lo kwenzile. Ngangibona isimo mina indlela esasibheda ngayo phakathi kwethu. Isiphi leso simo? Leso simo Sasingenamali simo sanda kwenza sasingenamali siswele imisebenzi singenakudla nawe ungeke usafunda ngisho nasesikoleni. uyazi ukuthini ngoba mina nawe sazobonana uyabo. Yebo. Angifuni isikhuluma indabeni ngoba sikhuluma nakuma TV futhi sikhuluma sibuka umhlaba wonke ngendaba uhambe indaba lezinekelwe angiyifuni asihlangane endlini silungise kahle noba sabantu abanjalo abathandanayo. Bye bye. Ciao isikhathi. Yebo sithando sami ngiyakuzwa. Yeah, uzizwa kanjani emva kwale call? Awuzudiniwe lo muntu. Udiniwe. Udinwa ngempela futhi. So njengoba efuna ukuthi nihlangane endlini, uma ubhekile angeke kulimaza, angeze yenze next. Angeke azangilimaze yena ngoba Akasuwe umuntu obambara ngezandla. Mhlambe uma ngabe efuna ungenza ebuhlungu engangishiya. Kodwa ke ukuthi umtshela iqiniso ukuhlanza okusenhlizweni yakho uzizwa kanjani? Yeah, ngizizwa ngathi khona utholo osukile nje emahlombe ami because bengasekho right benhle ngicabanga njalo nje. Manje mangabe ethi ufisa ukuyiqeda i-relationship Kuzoba nzima kakhulu. Kuzoba nzima kakhulu kumina. Ngisazomncenga nje ngikhombise ukuyisola ngento engayenza. Hey, kona-ke phakathi kwakho ne-manager kusebenzeka kanjani? Yeah, kuyasebenzeka kodwa yena njalo uhlele ufuna ukuthi siphinde. Mina ngisuke senginqaba, ngisuke sengimbalekela nje khona la emsebenzini. Uma usubaleke ngunaphakade awubona mhlawumbe uzokuxosha? Ngiye ngicabanga because ukesho la ukuthi ngizoxosha. Yabona nje ngiphatheke kabuhlungu-ke nje. Hayi Nkosi yami. So umuntu osekhaya okulesi simo kusona ungamtshela ukuthini? Ngingamtshela nje ukuthi uma ngabe umsebenzi
engawutholi akalinde siyeze isikhathi sakhe engaze elale nemenenja ukuze ethole umsebenzi akalinde nje isikhathi sizofika ukuthi ethole umsebenzi. Sibonga kakhulu usivakashela ukuhlelo lethu. I hope usizakele njengoba ukwazile ukuthi ukukhulumisana nomuntu wakho. Yebo, hayi ngiyabonga kakhulu ngesizakele. Hayi kunzima la eminyango. Kunzima kakhulu but noma ukuthi udinga usizo ufisa ukukhuluma kodwa awazi ukuthi uzokhuluma kanjani nomuntu ongafisa ukuthi umtshele lokho ngaphakathi enhlizweni yakho umbuka obuso nobuso. Ungaxhumana nathi kuleyo number leyo oyibonayo lapha escreenini. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyithanda kakhulu. Bye.